Sanibonani guys, igama uNgqibile ngemphathela Mazibela umkhakha ngomhla ka-12 September. Yo guys, phela uMamzobe usegatshele isikhundla sokuba insila kaMkhululi. Ngamanye amazwi ufuna ukubangisa uNdlovu. Uthe izolo-ke ezwa ukuthi sengathi uKhulekani benoNomkhosi abanayo imoto yokuya ebandleni. Hhayi wamane wagijima-ke yena wathatha imoto yakuGumede wayethi gxi kuKhulekani, wathi ube nesibonakaliso esikhomba ukuthi kumele amnikeze uKhulekani le moto. Kanti akazi ukuthi uphakathi wayo uzoyishaya indiva leyo ndaba, wamthuma ukuthi akahambe uyolanda imoto kuKhulekani. Mamzobe-ke ubuya elambethe uGiyawo engayiphethe imoto, wamane wathi uphakathi wayo, hayi bo, wamane waqhamuka usulingisa izandla nje, baphokhe bemoto. Wathi angikwazanga baba. Wathi ini? Wathi angikwazanga ukuthi ngiyithathe imoto, uyazi phela ngithe ngifika laphaya uKhulekani wamane wangikhombisa ukuthi siphi ngampela izathu ukuthi ngihambise le moto. Ngithola ukuthi uyisebenzisile le moto wahamba waya kumama okade gula ebangwane ezibi, wafika wamkhulekela wasinda lo mama. Emva kwalapho uKhulekani umane wasiphi ibusiso nenqwaba yemkhuleko. Ungabona wena phakathi wayo, wamane uthi phakathi wayo, hey, hayi ngiyalinga impela, ngiyalinga emzini wami. Ya wena ongitshela ukuthi uyoyeka nini ukuletha ukayeko phakathi kwakuleli khaya? Sonke isikhathi mesithi siyazama le khaya wena uyaqhamuka udibhize yonke into. Zolo lokhu wena bukadulele esibhedlela, safika thina boGumede sadayisa iy'nkomo, sadayisa iy'mbuzi, sicishe ngisho salahlekelwa umuzi, bese kusele kangaka silahlekelwa umuzi. Manje-ke usukhokheliwe iy'ndleko zasesibhedlela, wasinda, usuyaphila. Wenzani-ke wena? Uthatha impahla yakoGumede uzoyithi gxi koMthembu. Eyi, wathi uyazama ukuxolisa uMamzobe, wathi yabona wena, wamshaya la ehlombe, phaphama. Yabona-ke mina angikhathali ngoKhulekani, ngisho noma thiwa uyahambe uyothatha amatekisi kube iwona wagibelayo uma kuthi ebandleni, angikhathali, angiqhisi kuqala, ngiyoyilanda le moto. Wathi uyazama ukumvimba uMamzobe uphakathi wayo, wathi ngiyeke ungangithinti-ke manje, ngiyoyilanda le moto. Yo guys, ngiyabona-ke manje uMamzobe usebona ukuthi uzohlambalazeka kuKhulekani uma ukuthi manje siyaphuca-ke le moto kade sejabule kangaka ukuthi isizoba yinyawo ey'lula zakhe zokuya enkonzweni. Yabona nje impela uma ukuthi nihlala ekhayeni elilodwa kodwa nikhonze ey'nkonzweni ey'ngafani, hleze njalo kuzoba khona iy'ngxabano guys. Phela lapho-ke amazibela namhlanje, ningakhohlwa ukusubscribe and like and comment. Until next time, bye.